uJehova enza impheme yama-palm trees phakathi ehlane mfundisi uyakwenzela. Glory to Jesus. Manje uNkulunkulu eveza pools of water avela from ama-springs. Siphakathi kwi-desert la abantu abathi kuyafiwa khona, sifike khona thina sidlondlobala. Shiya wena nabantu abenza iy'ndlondlo. Kunabantu abasurvive ehlananini. Kunabantu abasurvive ehlananini. Ngoba uNkulunkulu wabo uyihlangu. Ngoba uNkulunkulu wabo ufika bewumpheme. Wakuphephela. Ekhathi zethu ngisawukhona silide. Sasithi similapha. Simila siyamemezela. Simemezela umoya. Sinqoba singakaboni. Sinqoba singakaphumi. Hallelujah. Kodwa sesiqobile. Ngegama likaJesu. My God, my Father. My God, my Father. Hallelujah. Similapha. Simila. Glory to Jesus. Let ungayenza engathi semshadweni. Uzobe mkhonyana lokesha emva kwamfundisi namhlanje ngiyakuthabatha. Namhlanje ngiyakuthabatha. Asisho emva kwamfundisi. Umuntu akazikhathele. Umuntu akazikhethele yena. Azisholo yena. Ukuthi
Futhi noma singa senhlungwini manje kodwa lithi iBhayibheli uJehova wabakhumbula labafelokazi bakhumbula ngisho amakhaya abo. Kunabantu abasizondayo abasazodla ngenxa yethu, bazodla ngoba sibekezelela ivangeli, bazodla ngoba simila, bazodla basazokwamukelwa. Kunezinto abangeke baphucwe zona ngoba thina sime esikhaleni. Kunezinto abangeke basangena kuzona ngoba thina sesangena. Simila bazalwane, simila, simila endaweni kaSimakade, simila. Ubani yakhuphukela entabeni yakhe engcwele na? Hayi bazalwane, inayo izandla zakhe zingenakhala. Hallelujah. Hey, simila, simila, simila. Athi mahuba phakamisani masanga izinhloko zenu. Athi nani iminyango yaphakade. Phakamani. Ukube inkosi inkazimulingene. Ukube inkosi inkazimulingene. Asekususwa lutho la, asekususwa lutho la, asekususwa lutho. Simile, simile, aseyunyakaza, aseyubalekela komunye ngoba siyasuka kuJehova siye kubani. Ubale soya kuye ngoba amazi okuphila atholakala kuye. Sizobalekela lapha bazalwane ngoba alikhithemba, alikhithemba ngaphandle kwakhe. Haleluya. Ingakho ebusuku ngithi zisho wena, zisho wena, hlezi la